Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kubi naku-Black Fia khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga manje Zulu. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivashele ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani. Nanokuthi engabe usahila na. Sike simuze ukuthi engabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo sisi kunjani? Ngiyaphila kunjani? Hayi nathi sikhona. Ungihlekelana ungitshele. Hey ngiyacabanga nje. Yini lo icabangayo? Hey. Ningi sokwenzekile empilweni. Oh, okay. Ubani igama nesibongo? uThabiso igama isibongo kwaMaganda. Maganda. Makanda. Makanda. Oh, okay. Ukhulela kuphi? Ngikhulele Eastern Cape lapho ngikhulele khona. Oh, okay. Benjani impilo usakhula? Impilo yazi bowusemncane impilo nokwe ibe ngcono. Kodwa ukuthi musukhula ichintshela ufise mhlawumbe ngesinye isikhathi angathi ungabuyela emuva. Ebuncaneni. Buyele ebuncaneni bakho ngoba ukwazi ukuthi isikhathi sonke ulokujabulile futhi noma uphoxekile. Uyashesha udlule. Bengathi nje ayenzekalanga. Kumnandi kuba mncane yazi ngicabanga ngibuka umntwana ukuthi okay fanele umphakele ukudla akazi ukuthi kuphekwe nini kuthengwe nini kuphi khona bikhona imali yokuthenga uhleze right nje umntwana kodwa manje mase ngizibona ngimngaka yazi kube ebhlungu ukukhokhela nje ibill kade kudla mina vele kube ebhlungu la ngathi ngakhala ngithi awena ibill so ngiunderstand into okhuluma ngayo. So empilweni yakho-ke bowungaphansi kwesandla sabazali bowu-2 noma bokhuliswa ugogo noma isandla somzali oyedwa? Empilweni yami ngikhuliswe ngugogo noma. Oh, okay. Esayidini lamama wakho? Esayidini kamama. Oh, okay. Ubaba? Ubaba ukuthi kwenye indawo yena ukuthi kodwa manje seshadile manje. Oh, okay. Kodwa akazange ashade noma. Oh, no ngiyakuzwa. So bakugila ngani ke kwenzakalani? Bangigila into bangigila ngayo yazi musakhula uba thina phofu singamajita nje elalini mina ke amantombazane ngangoyika nje angifuni uqamba amanga Bakusabani? Amantombazane angazi kodwa kokuvele ukuthi nje mosokufikela isikhathi nje ukuthi nanga amajita mthi hamba yakuyena mamshele ngibona ukuthi ngishala uvalo Oh wena ubuwasaba hayi yini engaka obenza ukuthi ubasabe because intombazane umuntu nje umuntu ofana nawe nje uyazi ukuthi amantombazane ngasho ngithi ahlukahlukene amantombazane kunokuthi mhlambe intombazane yafika ukhulume nayo mhlambe ikwazi ukuthi nikhulume into yaphambili but enye izokubiza ngenhlambe eziningi manje ugcina usuphoxeka. Oh kahle kahle busaba ukuphoxeka. Yabo ukuphoxeka kuyinkinga. Akona kumnandi ke vele ukuphoxeka. Kuyinto esabekayo nje vele. So kwenzakalani ikiza naso? Manje ke kunentombazane yafika pha elalini. Yayingahlali kona pha elalini yayisavakashile nje. Manje le ntombazane ifika nje mina ngincwasile. Yini uncwasa? Ngiyayihalela ngine-feelings zayo. Oh, okay. Manje amajita nje pha elalini befika ayigxeka athi hayi le ntombazana leya ifika nje bayigxeka. Bayigxeka nje manje mina sengizwa sengiphelelwa nje nokuthi ngibe nalo nje ithemba lokuthi ngisazobuye ngimshele lo muntu uma bese khuluma kanje. Nangona futhi ngiwesaba amantombazana. Bathi la mashila hayi mubi lo wayemubi hayi uzobona omunye manje sengiyosaba ke manje ukuthi hayi mashita ngiyamhalela lo ngiyamhalela manje sebethe hayi mubi lo. Okay uthe kwambe kwesikhathi ke hayi ngabayeka ngangasho lutho ukuthi ngiyamhalela because ngiyazi ukuthi singamajita sinanto kuhlekana usokunjalo gcine manje ngosowenza ijoke ngawo. Ugcineni kwesikhathi avenga ngayophuza ekuphuzeni kwami ngadakwa kanti ngizovele ngihlangane nayo nalentombazane. Sewuphuzile? Ngiphuzile manje ikhala selemkile ekusekho kwami uyabona sendi addicted nje
hey manje hayi ngikhulume naye ngiyishele le ntombazana ngivume angiwatshela amajita ukuthi hayi ikazi sesiyakhuluma ngishelile le ntombazana sasiyihleka akuthe kwambeni kwesikhathi ke kwacaba ke kuyenzeka ngoku into yethu iba serious and amajita still angisabatsheli futhi kodwa ngiyabona ukuthi manje kumele ngiwatshele kodwa angikwazi ukwatshela ngoba ngiyazi ukuthi azongihleka emveni ngoko ke kuthe kwambeni kwesikhathi kwatholakala ukuthi seyikhulelwe umntwana wakho ikhulelwe umntwana. Oh okay. Manje ngiyacabanga ngine stress angazi ukuthi ngizenza kanjani lento ngoba manje ngithi stress wayini manje ngabe phela kuze umntwana wakho angithi phela manje angithi ngiyazi ukuthi bengimtshontsha bengimtshontsha sekuzovela phela manje kuzovela iqiniso manje ukuthi lo mjita lo sasikade sikuye yaba futhi yena jikijiki manje sekhulelwe saqala inyanga zantathu hayi kwathi musokufika isikhathi sokuthi azale elokwedwa kumele ngizofike kini ngizotshengisa ukuthi ngikhuleliswe wena ngithi mina cha ngibale nje zonke izistories ezingasile ngithi hayi ngeke kulunge angifuneze lo ngiyifihla ke nalento ekhaya angibalisa angithini unawo umntwana omdala kunalo amkhulelwe noma awunayo anginayo uqala lo ngokuqala okay manje ngabona ukuthi kumele ukuthi ngilibalise lento angazi ukuthi ngizoyiqala kanjani because nami phela ngisengumntwana nami ngisondliwa nami so akumela ukuthi nami ngizisomunye umntwana futhi ozoba indleko ekhaya manje sokumele ke ngoku ngithule naleyo mfihlo kodwa ekugcineni izophuma ngithe ukwambila isikhathi ke afika isikhathi ukuthi atete manje mesetetile ke sokumele ukuthi ke nakanjani ke manje amveza ingane ekhayeni manje ayizange ibesangitshela kuba ngave ngayiziba nje nami emveni kwenje ukuba sengibona ukuthi inyanga zimkinyane and i-stress sengishaya okay into engenzile ngangasanaka nje lutho uthe kwambe kwesikhathi mhlawumbe umntwana besena 4 months hayi ngiyabona ngihlalele kumnandi nje kusajatshuliwe nje singumndeni afike nengane ngithi yaqala ke manje inkathazo ngithi yaqala ke manje inkathazo ezaba na 4 months awumboni 4 months because ukuthi bengithi ngiyambalekela nje ngiyambalekela kanti into engiyibalekelayo ngiyifaka enkingeni mina futhi manje into eyenzekile lapha bekubi kakhulu ngoba manje sokumele ukuthi into yethu ivele icace cha amajita seyayazi nama ngisakwazi nokuthi ngiyifihle manje sokunyezele ukuthi ndi-upset ke ngoku into engiyenzile ukuthi ibe wrong ukuthi ngikwazi ukuthi ngifihle iqiniso emajiteni ukuze nami azongi-understand kwachazele kahle ukuthi hayi cha amajita hayi ngabona ukuthi ngalasi isikhathi nanimgceka nithi mubi ngabona ukuthi ngeke ngisakwazi ukuthi ngamhalela ngoba senimgcekile so ngave ngayithulela ngangasasho lutho so wena wayibe ufuna ukwenzela amajita wabe ungavela uzenzela impilo yakho nje lokho kukujabulisayo inkinga besingamajita besithanda lokho sisenza into endawonye ngokungakwazi ukuthi uma wenza into mhlawumbe uyenzele icaleni ngoba ixesha ube wedwa ngoba isikhathi esininzi besihamba sonke konke nje besikwenza sithi sizule nje indawo ngendawo manje nje into eyininzi bengizenza namajita bongelula ukuthi kwazi ukuthi ngenze into mhlawumbe ezowaziwa yimina ngedwa ngoba ngiyazi ukuthi ixesha elininzi ngisichitha nabo manje uma umntwana ke
akaze aza kubuza ukuthi yini ucashisa kubantu ukuthi ninengane. Hey lo ube inkinga kakhulu. Kumele ngoku ngiqamba amanga. Yabo ngisaqamba amanga futhi because ngiyayibalekela yena naye uzofila bad. Ngicela ukuthi amashita ayothi umubi. And naye ngobe ndenza mhlawumbe ukuxabanisa phakathi kwamashita naye. Manje sokumele ukuthi ngikhanda izitori ngithi hayi ungayinaki le yanto ukuthi namhlanje ngangishaya ukwesaba nani. Manje sokumele ukuthi ke ngoku aziswe phela ekhaya umntwana. Yes. Kumele aziswe ekhaya. Ake kwaqhubeka umcimbi kwamnandi kanjalo. Awuzange kubekho into esaqhubekayo kodwa but still nje singamajita nje sinesikhathi ukuthi sihlekane singamajita. Ngoba singamajita asikwazi ukuthi siqondisane into ngqo. Yenze ukuthi singamajita silahlekisane ukuthi hayi yabona le i-right kodwa uyazi ukuthi alahlekisa wena. Kodwa ayazi ba wona alahlekisa wona ngokuthi akazi ba azokuhleka ekugcineni. Kwathi sekuphumile-ke umntwana ukuthi owakho nani. Bese kunjani-ke enhlizweni yakho? Hayi. Bowunakho nje mhlawumbe ukuthi bakuhleka-ke futhi. Hey. Bengakhuluma iqiniso nje lokho bokukhona ukuthi hayi bengasenandaba nje ukutheni ngoba sengisazi ukuthi into emele ngifocus kuyona nangumuntu uze nengane la and umele umntwana ngivuma ukuthi ngihamba kusekujikele emuva. Manje kumele nje ngikhuluma iqiniso lonke ngivume ukuthi hayi cha yami ingane makulungisa into ngendlela. So bekunjani enhlizweni kama wengane kade umbaleka isikhathi esingaka ekhulelwe? Hayi akaze kuze kwakhe isilonda lokho kuyena kuze gcine ukuthi udiniwe mekuza ngakwena. Hayi iqinisweni nje bengidinwa kakhulu ngoba mithi me lokho nje mhlawumbe ngishaya ngama calls lokho engicela izitori ukuthi ngikhulele manje kumele isisu ngisise kini ngikhulunye lolu daba lethu. Yes, but esayidini lakhe yena bekungenzeki yini isilonda ngokuthi wena uyabaleka? Hey besenzeka isilonda ngokubona kwami ngoba isithe bese sikhuluma nje ngicela izitori eziningi wade wakhala umntana abantu wena awukaze uzube novalo lokuthi mhlambe umntwana phela njengoba ekhona akazohlezi emncane uzokhula and awusabi ukuthi mhla esekhulile uyomtshela ukuthi ubaba wakho wangibaleka kade ngikhulelwe wena. Ngenza uvalo kakhulu lana ngoba lento izokwenza siqelelane nobudlelwane bethu nomntana wami. Ngoba manje uzothi mase mmalisela uma wakho ukuthi kukanje nakanje ngeke athanda into eyenzeka kuma wakhe leso sikhathi leso. Manje nje nginokosaba nje ukukhulu ukuthi ngenzeka nje ngiluze ukuhlalisana nayo ingane yami. So umisele ngoba nakho uyakwazi ukuthi ngenzeka lokho yini othi ngizoyenza at least engasivale leso sikhala lesikuthi noma ngabe kuthiwa uma wakho uyamtshela kodwa kube ukuthi mina ngimile ngokuthi ngimjabulisa ngalokho okungaze kugcine kube yinto ayikhohlwayo ukuthi bobaleka kade umama wakhe ekhulelwe yena. Into emele ngiyenze ukuthi ngimnike uthando ngimnakakele. Akumba ingane ziyayithanda into ezibizayo into ezikangcono ngimsuse lo wamqondo ukuthi cha ubaba njengoba bekade engibalekela ngisesesisini kuma namanje usezongibalekela. So kumele ukuthi ngivale leso sikhala ukuthi singenzeki ukuthi ngikwazi ukuthi ngimenzele yonke into ayifunayo injengoba futhi because khona isikhathi lesi umntwana ungavudingeki ukuthi umchazele kusona maye ngabe ethe nje ucela ini kufanele umenzele ungachazi kunjalo. So ungaqhubeka kumele nje wenze konke okusemandleni ukuthi umntana
umgcine eduze kwakho ngoba uma ungamenzeli into vele uzovela abone noba siyambalisela uma wakho ukuthi ubaba wakho kanje nakanje nakanje uzovela uthi oh uma wayiqinisile ngobaba manje ubudlelwane benu sokuzohlukana nje kanjalo. Umntwana omfana nomntombazane? Umfana. Oh, umfana, okay. Saqhubeka isibongo sakho. Hey, hayi. So, yini ongayisho kumuntu oke wabhekana nalesi simo lesi obukade ubhekene naso njengoba usudlulile wena kusona? Ngathi mina umuntu kumele ungumuntu nje kumele ukuthi ulalela abantu ukuthi bathini. Yes. Lalela inhliziyo yakho nemizwa yakho ukuthi wena ufunani ubhekephi. Ngoba abantu ngesinye isikhathi bayakwazi ukuthi bakulahlekise. Bebona ukuthi lapha uya khona ku right. Mhlambe sometimes kwenza umona. Sometimes wenza umona ngathi nawe uyibhekile lapha. Nawe uyafuna. Ngoba siyabonga kakhulu kodwa ukuthi usivashele kuhlelo lethu. Hayi ngibonga kakhulu nami sisi. Hayi mbukela lapha ekhaya siyathemba ukuthi uzoyijabulela uyithakasele le episode le. Cela ukuthi lapha ekhaya ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare nalawa amanye ama-show nivumelekile ukuwabuka akwe Black Life TV nakwe Black Life TV Plus. Ngiyathanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.